umenzi uvela le eMnambithi. Sawubona kunjani sikwamukele emsakazweni Ukhozi FM kwi-WNB. Ngiyabingelela ndisanibona kubalaleli bokhozi FM ngiyene nabasakazi nabaphathi besitudiyo. Lalela umuphi umkhakha lo oqobe kuwo oqoke kuwona kumasama. Kumasama ngicabanga ukuthi i-best maskandi. Sekhohle best maskandi. Kumasathma i-best song of the year. Best song of the year. Nice one. Lalela kunanengoma futhi enama views angaphezulu ka2 million lapha yana elokhuzaneni 3 million right? Lapha yana ku YouTube iphle ngoma la usitshela ngayo. Ithi ngeke ungiphathe ngeke ungishayele umthetho. Nice one. Nice one. Lalela siyazi ukuthi uzobukhona lapha na kuyigcwalisa All White Picnic ngomhla ka4 November Hollywood Beds Kings Park Stadium singalindela ini. Kuloya mcimbi mkhulu kakhulu ngacela nje ukuthi abantu bathi ngamathikithi ngempela kuyobe konakele lapha ngoba ngikhona mhlawumbe kungenzeka ke bezwe nomculo omusha kaMenzi ngoba uma nje sibatasa nomsebenzi omusha i-album edge kwaze kwakuhla inkundla ngeyakho Menzi awushiye isikhatheke. Be by
yonimela impimba yami noma bethi yaphetha iyokhuluma shonila yonimela impimba yami noma bethi yaphetha iyokhuluma shonila yonimela Masano mafula mke ekabangina nona damba mami fani fa Aleya